And welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, bazala bamzitho, it's about uMayeni. So guys, we know that there were allegations or nje i-rumour, aboshwebishwebu bathini nje, there were news ezihambayo ezithi uMayeni and uMusa Mseleku, they are divorcing, they have filed for a divorce. So guys, angikaze ngezwe indaba ezibuhlungu njengalezo, but-ke uMusa Mseleku has posted uMayeni abonga ubuhle bakhe, abonga konke amenzele kona and abonga ngale ndlela awugogo omuhle ngakhona kwizukulu zakhe. That means all the allegations of uMayeni noMusa Mseleku break up, amanga guys, ayikho le nto leyo. Bese ngisho ukuthi uMayeni sekabekezela okuningi kangaka guys. Phela we know that kuwo wonke lamakhosikazi wayi-four, uMayeni uye i-first girlfriend kaMusa Mseleku, but yet walotsholwa as u-number three masibala naleya Musa, naleya mfazi kaMusa Mseleku owandlula emhlabeni. UMayeni uye umama we-first born kulabafazi abashadile. I'm not counting umama kaSne, because umama kaSne is like she was never married to Musa Mseleku, bekayintombi. But-ke kulaba abakhona njengoba sibazi bayi-four, uMayeni ufana nokuthi umntanakhe wuye omdala uMusa Mseleku, and sike sezwa mos ukuthi uMayeni ukuthi nangu phela sekayalobola uMusa Mseleku. UMayeni wezwa ngabantu, walobola uMacele asathandana noMayeni. Sengishilo ukuthi sekabekezela okuningi kangaka, I wonder yini le ezomkhipha. But-ke no, the allegations of uMusa Mseleku noMayeni break up or uMayeni filing for i-divorce, guys, amanga. UMayeni, I don't think usazohlukana noMusa Mseleku guys, futhi sebabadala. Masewumdala sowuthi ayi guys, sesihleli nje sesama-friends or okunye nokunye, ubugebengu bakhe sewuyabazi, ubuhlungu akuzwisa bona sowujwayele, understand? Ezinye zezinto futhi sowuzijwayele, and kwabanye abantu i-deal breaker yakho angeke kuze kube i-deal breaker komunye umuntu. Mhlawumbe uMayeni uyayazi ayihlelele and uyayazi yena into uMusa Mseleku amjabulisa ngayo, omunye umuntu angeke aze ayi-understand. So bazala bami zitho, kuko konke nje, just wanted to say the allegations, they are lies nje, ama-rumours nje la ukuthi uMayeni noMusa Mseleku they are no longer together or they are filing for i-divorce. Akukho konke lokho nje, they are still happy nje. Sesilinde i-25 Jan, sizobona ukuthi Uthando Nesithembu season 7 isiphatheleni, but we know that abantu bakaMseleku, they don't disappoint, and idrama seyiningi phela, igaca sesiningi, sokuney'zukulu eziyi-two ezintsha. NoLwandle simbonile ukuthi sakane-girlfriend, and it seems like ingoduso because they've posted i-picture, um-girlfriend kaLwandle ifake i-ring. So sesilinde okuningi nje on season 7 of Uthando Nesithembu. But abazali bamzitho, and we also have that indaba leyana elengayo phela, yaleya ngane leya mamayo washona, leya ngane leyo umamakhe wayeshade noMusa Mseleku. So sisafuna ukwazi ukuthi kwaleyo ndaba leyo iyogcina ithiweni, you understand, since ingane yayithe ifuna ukuzizwela yena, ifuna ukuzidlalela yona noMusa Mseleku. Mhlambe nayo-ke izoba yinto ezovela manje ukuthi sazi kahle kahle ukuthi what really happened, you understand? But-ke bazala bami zitho, that is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.